ndoda uba wena ufunani? Bedela lafuna sitshele iqiniso. Engafuni sitshele iqiniso izenzele ngoba uyena umbulalwa lo muntu. Awapho ngenani? Wezenzele bese kudinga noma moka kokhona yena. Ngaphandle kasawubona. Kodwa hayi. Ake kusengasisondela. Akodwa bekufanele abe khona besimdinga naye. Besinidinga nje nobabili. Usukuzile okunye sekuvelile ukubulawa kwabantu. Hawu. Khona umuntu oseshonile futhi. Yebo mfowethu kunjalo. Ebuzenzele ngempela kumbe hlaselo ngalombulali yikho bese sizokhuluma nawe nathi. Benizokhuluma nami noma benizongazisa? Siyazenzela uyamazi lo muntu. Sitshele le ndoda sifuna iboshwe. Watshengisa mfowethu ukuthi uyamazi lo muntu. Sitshele aboshwe. Umthetho nizongixoxela noma nizongitshela ukuthi mina umbulali noma nisola mina kuloko. Mina ngihlangana naphi nombulali mina? Nawe nazokuthiwa ngibulale bani? Abantu mabefa beyifela lapha khona senizosola mina. Isono sami ukuthi nami ngafela indodana yami. Hayibo umsana ukudlala ngami nina. Musana ukudlala ngami. Babuxulu, nawe ngikuthembe kabi. Cela into oyizelelana niyazi ukuthi nizeleni. Kube neplan into enizelela. Ningaze nje ukuzodala ngami please. Buzenzele. Asisho ukuthi wena. Asizile ukuzokulwa lekhaya. Besithi mawukuthi uyamazi lo muntu. Singcono usisize ukuze mesimthola aboshwe. Sikhathazekile. Njengoba imizi mngaka nje nihambe yonke le mizi nayidlula nezela kumina. Ngoba nakho nisolela kumina. Phela afika ngalela la ngenzela ngizokubikela ngephela. Umthotho wethu uyamazi lo muntu. Wani ngayiyala. Awaniphumeni kumina. Hawu. Buzenzele. Azile lekhaya ngokubi futhi azile ukuzokulwa nawe. Bengibona ukuthi asizane njengomphakathi. Ungabe khona ukugebengu sisizane njengomphakathi ziyasikhethile ukuza la kuwena njengomuntu esike samhlonipha sabona ukuthi masize sizobonisana naye. Hayi mina ngivumelana nawe Sili. Ngoba usho nje ukuthi akwehlisa umoya. Besize nje sina kubuzenzele ngoba athi phela ubaba uqulu la ekhaya ubuzenzele uyamazi lo mbulali. Azosinye isikhathi ukulunga kuyazona izinto. Xulu ngathini mina kuwena? Ngasho ukuthi ngiyamazi lo muntu lona nje uzongiqhatha nomphakathi, uzongiqhatha namaphoyisa. Hayi ngayisho le nto. Inkulumo zakho zazisho lokho. Inkulumo ke zasho lokho, akumene ngasho lokho. Hey, kodwa Zenzela uyicabange nawe Zenzela. Angisho ukuthi ngithini, kodwa kumele sisizane njengomphakathi. Kanti umphakathi mina ngedwa nje abantu bebangaka la eSouth Africa, yini ungakhulunywa nabo bonke behlanganiswa. Hayibona uzoganga. Ngiyaxolisa mfowethu umethu uma ukuthi ngikuphathe kabi, kodwa nami ngezwe inhliziyo ebuhlungu behliziyo nje ngoba abantu bayaphela emphakathini. Hayi. Ngiyanizwa. Uthi nami sengizangaphakamisa umoya ngingaqondile. Uthi nje akekho umuntu angavuma nje ukuthi ufike abantu emzini wakhe bezomtshela ukuthi wazi ngombulali. Ayikho right le nto le. Kodwa ke ngiyakuzwa. Siyabonga ke Buzenzele. Futhi siyaxolisa ngalokho ukuthi sifike sizokuhlasela emzini wakho. Hayi siyaxolisa impela Buzenzele kube yiphutha elikhulu. Akeni ngilalandiseni ke kwenzakaleni kubani ke futhi lo sekubuya uthi ushonele. Hey
Okunye nje kumfana wakhona la endaweni. Lokho kuyihlongandlebana nje okungeze kuhlale kuhlupha ontanga yabo. Awu, ubehlaza naye. Behlaza kabi uzenzele. Kuba baze bakuyisa ejele izingane ngakho uthi bafuna ukuthi kube ukuyala. Kodwa still kwabuya ukuhlaza kabi. Bafowethu nodadewethu, angiphikisana lo nikushoyo. Kodwa fanele kutholakale ikhambi lokuthi angatholakala kanjani lo muntu. Namaphoyisa ayayithele ngabandayo. Nami ngivumelana nawe mfowethu njengoba esho ukuthi akusizi lokho sikhuphulana moya solana kiwa lena le. Into kufanele kutholakale manje ukuthi ikhambi ukuthi singamthola kanjani lo muntu lona. Ukuze yonke lento eyenzakalayo inqandeke ngoba ekugcineni asazi mhlawumbe kusasa uwe mhlawumbe kusasa mina mhlawumbe ubani kodwa asazi ukuthi ubani olandelayo. So uma ngabe sizoyithela ngamanzi abandayo sazi ukugcina lapho kwenzakalayo. So ukubambisana ikona okuzosisiza nanokuthi zama ukuthola isisombululo salento phela nje. Bafethu uqinisile uBruzenzele. Ngoba amaphoyisa avedane eyithele ngabandayo ngempela. Manje mengabe singayisukumeli thina la emphakathini sizoyibonela. Sizofa sonke phela lo mbulalo ongatholakali mengukuthi sithela ngabandayo. Ndawonde ngicabanga ukuthi indoda yamadoda usuzongitshela into esile manje nezongijabulisa. Khokho ngikhathele ukuhlupheka mina manje. Kodwa into ebalekile ngifuna ukuyazi ukuthi yini kuzodingeka ngiyenze. Ngiyabonga ke ndoda. Wangijabulisa. Nasemkhathini bayakuzwa nje ngokukhuluma. Ngaphambi kokuba siqhubeke nezinto eziningi Ndawonde, okokuqala kuzofanele ukuthi ukwenze kusukela manje. Muza kumina uhlukane nokuphatha leli Bhayibheli oliphethe. IBhayibheli uzolisebenzisa uma usesontweni kuphela lizokusiza for ukuthi uluthe abazalwane. Sizwana? Okunye kokulandelayo thina Ndawonde sisebenza ngegazi. Asisebenzi ngegazi lembuzi, asisebenzi ngegazi lenkomo. Sisebenza ngegazi lomuntu. Okuzokusiza ukuthi kufanele uhlale njalo endlini yakho kunecubu zomuntu ukuze sithi masifika size endlini yakho sifike sikwazi ukuphuza igazi. Icubu zomuntu ofanele hlale zikhona endlini yakho. Sizwana Ndawonde? Malume sesiyahamba. Seniyahamba njalo? Anti ukuhlala phansi kancane bashana. Isikhathi sisavuma nje. Malume ngcine sihamba uma imindaba yathethe bese uye late. Hayi, ngizophuthuma manje bashana. Ngifuna ukukhuluma nani kancane. Akini ngixoxeleni ke bashana. Manje baboniswa umtholo umamncane wenu. Njoba kwashona umama Ngwengwe nje inkosikazi wakhe. Cha malume akamtholi. Nasi malume sangifisa umama ofana nomama uZehle Mngwengwe. Bashana hayi uzotholakala ningasabi. Angithi ngisakhumbula ukuthi wayehlala embale e1. Hayi. Fanele bebe nivakashe phela lapha. Ingathi ngoba nakhe kasekho ezokuba usanivakasha. Fanele ngicela ubaba wabuye nanithatha nivakashise lapha. Yabo? Hamba malume lapha kuphi eMaritzburg? Isembale e1 kuMnqe Road. Yabo kuMnqe Road. Uma wehla nje shona ezantsi. Akekho umuntu ongakwazi ngamngona lapha. Ubona lapha. Manje ngitshela ubabuye ngizobuya nivakashise lapha. Kungakusona ukuthi manje senibala hlelo ngoba sekwashona umamncane yabona. Hayi. Kwanzima ke. Ngoba phela mina umuntu angaze ngimbulale ngizombulala kanjani mina umuntu? Khuleka Ndawonde, akekho umuntu ozombulala okwamanje. Okwamanje ngizokwenzela umsebenzi ukuze ujwayele. Kukhona emkhathini abangiphathise kona abathi ngikunikeze kona okuyicubu zabantu.
kodwa ngokulandelayo uzozenzela wena ngoba siyadinga igazi elizophuma ngezandla zakho ndawonde. Kunabantu kunohlobo oluthile lwabantu esibadingayo. Kodwa okwamanje khona icube engiphethe lengizodinga ukuthi uhambe nazo uzise kwakho. Sizwana? Kanjalo ushelo bami. Ngizoba late, asambese esikoleni. Ngingambambezeli bashana. Ayizima yokudla esikoleni. Inkonzo nalapha kusisi, niyazi? Malume. Bona ngiwashela novale khona. Sobazi. Okay, papa yini ne? Papa. Alright. Ngedla msenzele. Yamazi into obulala. Yamazi, uzositshela kahle, hayi. Khona. Khona malume. Yeah. Ayingeke senze sitshele. Usitshele unkosikazi wakho ukuthi uyamazi lo muntu obulala abantu. Sitshele. Unkosikazi kiphi? Layelana. Angazani naleyo nto mina. Oqala nje bengandifuna ukuthi ngene ngivena gulukude lana. Akukona ibhishi lo ukuthi ngivele nami kanjani. Kufanele niqoqoze kuqala bese ngiyanifunela ukuthi ngene. Lento enikhuluma ngayo ukubulala kwabantu, umuntu uthi ubulala abantu. Enizongikhomba ngayo angikazani ke naleyo nto leyo. Uma ke ndoda uthathe icubu zakho. Woza bo. Ayibo. Ayike. Bona ndoda, bese lezicubu uhambe ufike uyifake kwakho. Uyibeke ekamereni kungangeni umuntu khona. Sizwana? Sizwana ndoda. Uyakuzwa uthi uma uhambe ungaboni abantu. Me. Hamba. Unkosikazi wakho phahlulukile. Tshelithi wena uyamazi umuntu obulala abantu. Lo muntu kuthi ubanjwa ngesibuko. Ya, usitshele unkosikazi wakho. Thi ubanjwa ngesibuko lo muntu uyamazi. Angishilo ngathi ngiyazi leyo nto leyo. Ndodakazi, uyazi ukuthi ubaba uyakuthanda. Yebo baba ngiyazi. Sengufundisile manje ufunda uform 5. Yebo grade 12 baba. Yeah. Unyoko nokumede lento sizokutshela yona sicela ngakuphathi kahle. Yebo. Ya ntombi uzame nje ukuthi wehlise umoya noma mhlambe kuzoba nzima kodwa ngicela ukuthi wehlise umoya wamukele isimo njengoba sinjalo. Ubaba wakho wakwangitshela ngale nto le ozoyazi nje manje. Ntombi, antu uyazi ukuthi ngokwaqulu. Yebo baba ngiyazi ngokwaqulu uxabhashi. Ntombi ngifuna ukwazi lokho ukuthi ntombi wena ngwakubheka uma wakho wafika nawe ngamthola nawe esokukhona uma wakho. Baba, ngishaya ngo-April Fool unyaka usiyophela nje. Ukungiqokolisa nje. Ndodakazi, lokho okuzwayo kuyiqiniso. Wawuyena okaXabhashi wakakubheka. Ubaba satholana naye usemncane ngoba ngahlukana nobaba wakho. Ngendlela ukuthi wayengithanda akwazanga ukuthi ayibambe naye. Wangithanda nawe wakukhulisa njengengane yakhe. Manje sibona ukuthi namhlanje fanele moluthola iqiniso ungaze uzwe ngabantu bangaphandle ngoba uzozizonda mntanami. Hayibo ma, uqinisile yini? Ntombi, ingakuphathi kabi lokho. Ukutshela unyoko. Kuyiqiniso ukhuluma iqiniso. Ukuthi nje bekufanele iqiniso ulazi okuyilona la ngempela. Umfo wakho manje sengachaza ke nje indlela Noma ke nami sengikhuluma indaba ezimizi yabantu kodwa ke ngoba nami sengithe ngathinteka ukuthi kube khona engikuphawulayo ngizobona. Ya khona wenkosazana enjalo.
Babakho wangazisa mina ngendaba yakho ukuthi wafika noma wakho usamncane. Lolu thanda kunikeza lona ubaba wakho. Ngiyacabanga ukuthi aliphelile ukuthi sewazi ukuthi awukuyena baba wakho ngempela. Usazoqhubeka ubaba wakho konke abakwenzela khona uzokwenzela khona ngendlela akukho kuzoshintsha. Kodwa nje okubalekile bekubalekile ukuthi ukwazi wena ukuthi wazi isibongo sakho sangempela ngoba usukhulile manje. Sengenzeka noma yini. Usungamthola nomkhwenyana, ungathola umuntu ohlekisana naye. Esikubalekelayo ukuthi ungabe usuthola umuntu oyihlobo sakho, igazi lakho bese konakala izinto. Kanti thina abantu abadala kufanele kube thina into ezikhulumayo ngisitshele lokho. Sixolise ke ngizobaxolisela futhi nabazali bakho ukuthi bekwazise usumdala ongani kodwa ke ngicela ukuthi wehlise umoya wamngele akukho kuzoshintsha. Mina ngizalo wena. Ngane yami, lokutshela kona ubaba wakho kuyikona. Awuzalwa nje uyena. Ngibuza ukuthi angizalo uyena mina ubaba no? Akusasho lutho lokho mntana. Njengoba kushiwo nje kunjalo nje. Ehlisa umoya. Wise man, ngempela ngizalo wena mina. Hayi bukahle unubiza umuntu omdala ngegama yini inkinga yakho? Ngoba uyakhanda nje lo muntu. Hayi kahle wena usakazali ukuthini? Hawu, usuba nekhanda elihlaza wena. Tshela induku mina manje. Sengihlala nawe iminyaka emingaka kanti awungizali. Ingakho nje ungithuma nemizulu linetha lana. Kulungileke nama ngitshela ubaba wami ke ngaphela kuyena ubaba wami lo. Hayi ubaba wakho naye lona inkosazana. Ntombi ngiyakuthanda, ingakho ngwenzela zonke nje izinto. Ukuthi akakuzali physical akusho ukuthi akusho sekushintshe lo kuyena baba wakho yehlisa umoya. Ma kodwa ubungangitshela ingane sonke lesikhathi eside kangaka ukuthi wise mina akangizali. Ndodakazi, sewubaba wakho nalona. Akusiyena ubaba wami. Ubaba wami wakubheka-ke. Ubaba wakho waboshwa mntanami unenyanga ezintathu esiswini. Ngahlala ngamlinda namanje usagwetshwa kwakufanele ngenze njani mina. Sathola nangu babuqulu wasinikeza uthando esilidingayo njengoba nawe usuze wakhula wangaka ungamazi lokubheka ndini ohlele emajele kwakufanele mina ngenze njani ngikulahle ngingayi nawe kwaxulu ngikunike bamntanami. Kufanele umhloniphe ubabuqulu njengomuntu okukhulisile wakunikeza uthando befanele ukuthi ubaba wakho ngabe ukunikeze lona mntanami. Ngicela ungamphathi kabi mhloniphe. Wena kuphela wamukela iqiniso ukuthi nje kuphela wakakubheka kodwa ukhuliswe ubabuqulu. Ngiyakucela mntanami ungangiphoqi. Ngihlele kamnandi kabi la kulomuzi. Ungalimoshi kusasa lami nelakho. Hayi uthi ngeke ngihambe ngishiyeke lana salami ngilendiscussa le ndaba zenu. Hayi xolo ngeke wakaqulu ubaba wami wakakubheka. Manje ngicela vele ungeke phansi ngiyena ubaba wakho yena ubaba wami manje. Ungaphinde futhi ungibize ngomdakazi yakho. Ungaphinde ngizobona uzoyapi. Ngozoxoxa nami. Aqhamuka namanje usonza. Hayi phela bengaqhamuka. Kodwa izinto nje bengafanele kube khona umuntu wesifazane phakathi. Wona ufunani lana? Hayi bona nami ngifuna ukuba khona. Hayi. Ndoda ngeke ngamtshela nami ngathi adingeki la umuntu wesifazane. Nayo nje ukuphendula uthi ufuna ukuba khona. Hayi bona nami ngifuna ukuba khona, ngifuna umbona lo mbulali. Uthe usonza zingaki lebukayo yilana? Hayi futhi sewulanda 4. Awu njoba siba u5 ke. Kusho ukuthi nangu umuntu ongakaze asithole. Wayi mina ngeke ngisithole sibonga ngithe sombamba ngaso lo mbulali sibuko. Phela umuntu wesifazane fanele ngaba ukho kwakona la wena. Awuqinisile, ngaba ngekho lo wayilana. Ngazi ufunani. Wena uyihlo uyazi ukuthi wena ulanga ngoba ngaphethe fanele ngabe uyena okhona na ukho la. Usho ba? Uba wakho uxulu. Hayi bo akuyona baba wami la angizali mina loyo. Yazi nangani uhlaza kabi. Ungathi uxule ekukhulisile umncane wazi wakhulu wangaka kodwa uthi akuyena ubaba wakho. Hayi vela akuyena ubaba. Abafesi nangu usunzi zangalana. Ndoda ayithole izibuzo kubula le ndoda le.
Ya, nazi ngiyitholile. Uzufona nje kade ngisho. Hayi ndoda akunike sami. Awunanikana nodwa nami ngiyasifuna. Hayi, uzosenzani? Uyahamba nawe. Ngiyahamba nami ngifuna umbolo mbulali sekuhluphile endaweni nami ngifuna ukuthi uthi kuyafa ngimbulale nami ke. Wena uzobulala lo muntu osehluphe kanje ekubeni uyintombazane wena. Umuntu osehlule ngisho amaphoyisa. Angane niyombamba nje nani? Nami ngihamba nani ngifuna ukumbamba ngizohlulwa yini mina? Hayi nikeza ugatsheni lesibuko wena. Hayi nami ngiyasifuna sami lesi. Hayi ke madoda, lesi sisalele mina ke lesi. Ake nishoni ke madoda. Njengamanje sophuma sibheke ephike sombheka phi ke lo muntu lo. Waphela lo muntu lo sezwa thina ukuthi lo muntu lo ugqoka ioverall ehlaza nama boots a brown. Wasitshela umngazenzele ukuthi ugqoka kanje asimazi ngisho ubuso bakhe asimazi nokuthi singamthola lapha masimbheka eniphume nephuzu ke bafowethu. Lo muntu angithi uhlupha la kaB. Asifunani wonke amakhona la kaB lo muntu lo. Uqinisile yazi. Ngikhuluma nawe wena. Hayi iphuzu loshaya. Asenzeni njengoba esho isithuba. Avane siphume nje asothola nje egqoka iavalon ehlaza namabhuzu nje sikhola phezulu kwakhe. Asihambeni madoda. Oh. Ya mfana. Ya. Ya ubekwe. Bengithi baba ngizokubheka nje sawina esontweni lokulesantana njenjwayela. Usuhambile kodwa around la kulabo abanye abafundisi kuzoza ukuthi bona benze njani. Awu baba undawone. Ngithe nje angiqale kuwena nje bahleli njalo uma kulesathu hlezi esontweni qala kuwena njalo. Lalela la mfana. Angithi ala sonto linini? Angiyazi. Ya. Akobe kuyagcina ukuthi uze la kulesithathu leyo ngitshela indaba ukuthi ngolesithathu mina ngiyesontweni. Isonto linye 2 akeni mancane leni visitor la nanoma isidingo singekho. Tshele nabanye abazalwane ukuthi makuyisonto abayendlini yesonto. Asikhonzeli la. Ngezokala? Okay baba kuyazokala. Wena sohlangana nesontweni. Awu baba, ngabe sekwenze njani manje? Ngabe sekukhona esekwenzile engalungile? Ikona lokho engikushoyo. Yilokho ukunilibeleni izala. Yiki impela ke lokho engikhuluma ngakho. Wena okwakho nje ukukusiza ukungamseza. Sibona nesontweni ngesonto. Cha, ayikho inkinga esontweni. Sizokhonza nje kamnandi futhi. Ake sithi ukubuza kulezi zinto mhlawumbe khona ulwazi ngasinika lo. Ya, sizozweni imbono. Awumapesi. Hamba njani? Kuba ngathi niyabaleka nje. Yini wenze njani? Hayi mabhizi, asibaleki. Siphuma umkhankaso nje ngoba angithi uyakhumbula ngalolu yasukusile lapha kazenzele sikhuluma ngale ndaba le yalombulali lo ofunakalayo yosingamazi umbamba kanjani. Ya sifuna yena njengamanje sengithinte nabo abafethu ukuthi sicela ukuthi sizane sizame ukuthola le ndoda. Hawu Sunzu ubusungasangithinta ingane ngoba sasinawo nje siqala lento. Mfowethu, ukuthi ngithe mangithi ihloko le ndaba bo. Bavele bathi abafethu hayi ngeke asukumele phezulu.
angabe ngisakwazi ukuthi ngizokuthinta kanjani ngavele ngabona ukuthi hayi no ngoba sebekhona abantu esingakwazi ukusizana nabo bathi asiyenze manje lento asiveleni siyenzeni kahle kahle isikhathi sanamhlanje ke nje obheka mfowethu akufanele mangabe ufuna ukwenza into uhamthinta wonke umphakathi thintana nalabantu owazi ukuthi nizosizana nabo ukuthi thola isombululo mayelana nezinto ezikanje. Hey ube wrong Sunzi ngoba uyazi nami ngiyamdinga lo muntu. Mabhiza mfowethu, akuyona into engazikhuphula umoya lena. Mfowethu into efanele siyenze uma uthi awukho busy, asisukume simbambe manje lo mbulali lo. Sikhathele bayaphela abantu la kaBhi. Ngikho busy singahamba bafethu. Pho umuntu osifazane. Lo muntu kade simtshela akafuni ukuthi ufuna ukuhamba nathi ngenkani. Madoda asikhulumeni sibe senza. Ngihambe lambaba. Hayi sala ndawo mfana. Baba njengoba sihlezi sifika la kuwena nje sihlani seyimali lezentsha nje imali ukuthi nje kuhlanganisa uqoqa imali manje uzohamba kanjani ngesimo ngalendlela osukhuluma ngayo manje baba Ukhuluma ngemali yani mfana imali yani ngoba phela kuyimanje mina ngidinga imali baba njengoba sekuza uGood Friday manje so uhlanganisela kuphi ke manje izinto ngoba zonke izinto esizenza sisenzela khona la ekhaya ngicela ubuza lokho nje baba ukuthi masifuna ukuhlanganisa something so yini soyenza manje umuzo sikhipha la ekhaya gcikeni bazonke into sihlanganisa la ekhaya ngiyawuthanda umbuzo wakho angithi lapha ebandleni ngabeka abavangeli nodikholi wena akhambe ukhulume nabavangeli nodikholi labo ukuthi abahlangane niqoqele khona emizini yabo ayithi banayo imizi niqoqeke lo mali bese niyithumela bayithumele la kimi sezwana baba kuzozimali sasinezi yeva yithe mina nizothumela imali engidingana hayi ngini yanti kulandelayo hamba nawo hamba neBhayibheli lakho hamba hawu namhlola Bari umuntu agqoke i-overall eluhlaza namabhuzu uyasabeka. Uyena madoda hambe ekhaya Zandile. Sengiyahamba manje ngiyahamba. Uphathile ukukhe. Ngikhile namkhe ngihambe nawe.
Ithule nje lento. Umuntu la siya asiphume sithi nina phuma nishone ngale. Okay. Langgo bafethu ukusala ibungozweni bafethu. Size simthole. Kade babethu abantu wena. Ubambile namhlanje. Size simthole. Kathelo wena namhlanje. Kathelo abantu ngenxa yakho. Ubambile namhlanje. Hawu kanti babalula nje lombulali ubambile sebephelile bambile phela namhlanje. Hawu manje usuhlukanga elokushini sakubamba usubanjile kade sesithatha isikhulu usubanjile bamba umulela abantu sikubambile ya sibanjile awusamthola sikubanjile impela ubanjile ha awuvele awumbedo lo hawu bambe alula nje kabi hawu lo kadingisha amadoda la ubantu ngesibuko udinga thina ukuthi sifanele simfake unyawo nje siqede ngayo hawu ubusiya awusiya ushikilele ngaleni kuthiwa kusejaneni sathi umbulali lento le umbhedo lento le bekulisathi into esile mina yasenze njani bafowethu asifonelele emtshebheni emaphoyiseni sisho ukuthi sesimtholile lo muntu sizothi sithola umbulali sisho ivithi le emaphoyiseni ngeke sikhole amaphoyisa lo ukuthi lento umbulali lo abese sishiyani phansi lento le ngibona kanjani hayi lo imvithi le ungayenzani lento hawu kuyaphila wona akade kwafa lento isidumbu nayo phela indaba yakho